Hallelujah. Shout hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Siqale-ke bazalwane, ubaba uGazu othatha i-mic njengamanje ukuba sixoxe indaba yethu eqhubekayo. Ngibabingelela bonke abazalwane egameni likaJesu. Ukunazisa ukuthi nizithandwa zezulu, ningabathandwa bakaNkulunkulu ngoJesu. Siyambonga-ke bazalwane uNkulunkulu kulesi sivumelwano esisha esiqhamuke ngokuthi uNkulunkulu akugcwalise konke uJesu akwehlela ukuba umsebenzi wonke uNkulunkulu amthume wona awugcwalise to the T. Okunye kwakho yikho lokhu esifunda ngakho esithi uJesu ufika kunemikhosi ewu7 kwa-Israyeli. Le mikhosi ewu7 uJesu ufika uzoyigcwalisa yonke, wayigcwalisa. So-ke sixoxa lokho njengamanje bazalwane, sisemkhosini wesithupha. Le mikhosi ihlukene izigaba ezimbili. Isigaba sokuqala imikhosi ewu4 ebizwa kuthiwa ama-Feast of the Dawn. Ama-Feast of Dawn or of the Dawn. Bese kuthi imikhosi emithathu yokugcina ama-Feast of the Fall. Ngamanye amazwi kula khona kuqedwa ngakho konke uJesu egcwalisa imikhosi yonke eyayibhujwa kwa-Israyeli, the holy convocations, ama-rehearsals onke, ukufundela okwakwenziwa benza ukuthi nazi izinto okuyothi uma efika uMesaya afike aziqedele noma azifeze ngoba zayidinyandwa umthetho. They were demanded by the law. So wafika kuJesu, the demand of the law was fulfilled. So sihamba-ke kulesi sikhathi sixoxa lezo ndaba lezo uJesu azigcwalisa, owathi kuyokwedlula izulu nomhlaba kodwa lokhu ngeke wedlule nachashazana noma nasicashana sawo kungafezekile konke. So sixoxa-ke bazalwane namuhla indaba yethu esiyiqalile ende, indaba ye-atonement. Indaba yethu ye-atonement izigaba ey'ningana. Namhlanje senza isigaba 4 noma upart 4. Ngiyakhumbula ukuthi sigcine sifunda incwadi yesambulo chapter 17 kusuka kuverse 16 kuya ku-18. Sizolokhu sicubungula-ke bazalwane, silanda i-authority noma silanda igunya lwalokho esikushoyo ukuthi sikuthathaphi, kufakazelwe ziyincwadi zabaprofethi. Ngoba uma incwadi uyixoxisa kungekho ezinye iy'ncwadi eziyifakazelayo, konke lokho kwenza ukuthi ingathembakali indaba esuke ixoxwa. So-ke sizobheka nje bazalwane
ngiyafisa ukuthi singakukhohlwa endleleni yethu uma sicacisa indaba eseBhayibhelini, singakukhohlwa labokhiye bethu abathathu esisebenza ngabo. Ngiyazi ukuthi niyabakhumbula, kodwa ngizonikhumbuza nje ngithi ukhiye wethu wokuqala ukhiye othi i-audience okwakukhulunywa nayo, audience relevance, bese kuzoba isici sesikhathi. Isici sesikhathi ilokho kuthiwa i-time factor, i-time factor, umbandela othile wokuthi kwakusikhathi bani lokho. Bese kuthi esokugcina isikhiye sokuvula indaba esiyixoxayo, noma ngabe uyixoxa ngevesi elithile, kodwa kunake lezi zinto ey'ntathu: i-language, ulimi okukhulunywa ngalo noma okwakhulunywa ngalo. Kwakukhulunywa kobani, kwakuyisikhathi bani, kwakuyiluphi ulimi, lolu limi ngabe lwalithini uma lukhuluma kanje. Yilezo zinto-ke esiy'bhekayo. Ngilinganise nje olimini, uma ethi uJesu umuntu othile owayehlakaniphile uma akha indlu wamba washona phansi waze wafika edwaleni, waseqala indlu yakhe eyakhela isuka edwaleni. Kwase kuba khona omunye owakhayo, wathi mayakha yena wavele waqala wakha indlu phezu kwesihlabathi. Zafika iy'mvula zadudula, kuthiwa leyo ndlu eyayakhele phezu kwesihlabathi yavuma phansi yawa. Kwathi lesi edwaleni yasala imile ngoba yona yakhelwe edwaleni. Ulimi lolo. Okudingeka uma usukuchaza lokho, ukuhloniphe ukuthi kuthini lokhu, yini idwala, lolu ulimi lusho ukuthini. Okay, asihambeni-ke bazalwane. So kule ncwadi esiyifundile, incwadi yesambulo 17 verse 16 to 18, ngizocela umama ngapha afunde asikhumbuze ukuthi kwakuthiweni konje. Asiqala ukuyifunda le ndaba, siqhubeka nayo, kodwa simelwe ukuthi sedlule kahle siwachaze onke lama symbols akulama vesi ukuthi lokhu kumeleni, lokhu kumeleni, ngoba sichaza indaba yethu atonement, ukuze masifike egcineni sesisamarizer kungabi bikho othi angizwa, hayi ngilahlekile mina. Amen. Sambulo 17 verse 16 to 18. Verse 17, Sambulo 17 verse 16 to 18. Yes. Kufundeka kanje: izimpondo eziyishumi owazibonayo nesilo, lezi ziyakusizonda isifebe, senze incithakalo, sibe yize, zidle inyama yaso, zisishise ngomlilo zisiqede. Ukuba uNkulunkulu kufakile ezinhliziyweni zazo ukuba zenze umqondo wakhe, ziwenze umqondo munye, zinike isilo umbuso wazo, aze agcwaliseke amazwi kaNkulunkulu. Amen bazalwane. So-ke ngiyacela ukuthi sihambe kancane kule ndaba, sihambe sicothoze. Ngiyathanda ukuthi nikunake lokhu ukuthi njalo
isambulo uma usifunda incwadi yesambulo incwadi yama-codes, ngamanye amazwi incwadi okungalula ukuthi usheshushe ukuthi lokhu kumelele ini, lokhu kumelele ini. Kodwa ngiyafisa ukuthi sikunake-ke namhlanje ukuthi konke sikufunde kulama verse 16, 17, 18 ukunaka ukuthi uma ukwazi ukubhala ubhale phansi le ndaba nje yodwa u16, 17, 18 ukuthi umazi kahle ngoba iphethe yonke le ndaba esiyifunde ngale kumaLevi. Uma ikulahlekele umaLevi kufanele kuyithole la isiqoqwe ndawonye. Amen. Incwadi-ke yesambulo okokuqala bazalwane ayikhulumi ngezinto ezintsha. Ngamanye amazwi amagama owabona evela khona akavela somewhere else, akavela encwadini okuthiwa incwadi yokuqala eBhayibhelini, incwadi uGenesis. So kunake-ke lokho ukuthi akusikhona okokuqala sibona isilo, the beast, nakwisambulo nakuGenesis sisibonile isilo, the beast. Uma-ke umuntu onakayo uma ufunda uzokubona lokho ukuthi aliqali leli gama encwadini yokugcina yeBhayibheli, kodwa iqale encwadini yokuqala yeBhayibheli okukhulunywa khona ngesilo, ngesilwane, ngey'lwane zasendle. Okay. So-ke incwadi yesambulo iphethe kakhulu the mysteries, izinto ezivalelwe ukuthi ungayiqonda kalula ngolimi lwakho. It's the closed mystery, imfihlakalo evaliwe ukuba ungathi nje uma ufunda uvele wazi ukuthi lokhu kuthini, udinga ukuchazwa. Le beast noma lezi zilo noma lesi silo is a strange one. Isilo ongathi uma ubheka uthi isilo esiyinqaba, into nje eyehlukile. Ngibona inqaba, ngibone a strange thing today. So lokho kusho ukuthi lesi silo esivela lapha ya siyinto ebalulekile ofanele uyinake, uyi-underline ukuthi ngibona isilwane esibi, a very strange beast. So a woman dressed in purple, lokho nakho kufanele kukutshene ukuthi le nkosikazi le egqoke okupurple ukhona into ethile ngayo. The fire coming down from heaven, fanele ukunothe nalokho, fire coming down from heaven, ukuthi isikhathi sini lesi. Uma ubona nje igama elithi fire usuyazi ukuthi la inhlupheko, usuyazi ukuthi la kunokufa, usuyazi ukuthi la kune judgment, usuyazi ukuthi la le judgment iqhamuka from above, coming down from heaven. It's about God judging his people, or noma judging isizwe sakhe. What does all of this mean? Umbuzo ke lo ongayibuza wona ukuthi konke lokhu ngabe kusho ukuthini. Yet i-revelation was written to be understood, not ukuthi kube mystery, kube into engaqondakali, kube into eyimfihlo, a mysterious thing,
awungekho umuntu ongayichaza noma eyichaza ayichaze ngengqondo yabantu ayichaze ngefilosofi. Ichaza yona yonke incwadi ekhona eBhayibhelini, iyona efanele incwadi nencwadi ichaze enye incwadi ichaze elinye igama ukuthi lokhu kuthini. Sengaze siyokufuna siyobhula siyezangomeni siyobhula ukuthi kusho ukuthini lokhu. So incwadi yesambulo bazalwane is not a mysterious book. It's the closed mystery, not a mysterious. Into engayiqondakala, into engaziwa. Kodwa lena bayichanile abapostoli, bayichana yonke indaba, bashiya i-revealed, iphethwe ukuthi wonke umuntu uzokholwa according to the scriptures and according to the word of the apostle and according to the revelation of the apostle and according to the doctrine of the apostle. Asisafuni doctrine sithi sizwile kukhona umzalwane okuthiwa ufundisa kahle noma okhanda ifundiso. Asizikhandi ifundiso bazalwane, kodwa sithatha isifundiso sabapostoli. Sizosibona ngani? Sizosibona ngokukhomba kwabo bekwalusa lokho ukuthi kuse kithi ukuthi this is what they were teaching. Masingakunaka ngake njalo bese sikhuluma okwethu, bese kuthiwa ubani ukhuluma ingqondo yakho. Asikhulumi ingqondo yethu, sikhuluma izwi. Uma izwi lisiphikisa, kufanele lisiphikise kubone noma ubani ukuthi cha liyasiphikisa lelizwi, alisho lento engiyishoyo. Bese kuthi ke incwadi yesambulo ikhuluma isebenzisa imifanekiso. It speaks using imagery drawn from the Old Testament. Ngamanye amazwi akukho incwadi yesambulo ekusebenzayo ingakuthathi encwadini okuthiwa yi-Old Testament. Konke okukhona encwadini yesambulo kuvela kwi-Old Testament. Kuningi abantu abakushoyo ngencwadi yesambulo, bathi bayidemarcate, bathi kusuka la kuza la sekuwukuthi, kusuka la kuza la sekuwukuthi. Kodwa yona incwadi yesambulo nezincwadi zonke zeBhayibheli zibe zingakusho lokho. Akusho izincwadi zivumelane ukuthi incwadi yesambulo nakho ekushona, kungasho mina. Anginayo mina leyo authority yokusho engikuthandayo. I-authority is in the word, is in the scriptures. Now, ngitheke kunokhiya abathathu. If we use these three keys, bakhona abanye okhiye, but laba okhiya abathathu, the audience relevancy, the time factor, and the language. Labo okhiye bobathathu bazokwenza imessage yonke ibe clear. Kungabibikho la othi khona mawukhuluma umuntu mina yaza ngizwa ke lento. Kodwa labo okhiya abathathu noma nini noma ngabe ufunda iBhayibheli, hamba nabo okhiya abathathu, uvule ngabo leyo text leyo content leyo. Noma ngabe umeli uyafundisa phakathi kwabazalwane, noma ngabe ungumvangeli, noma ngabe ungubani, use these three keys. Uma labo okhiya abathathu ungabasebenzisi, indaba yakho izolimala. Uzobuya engqondweni usiphuzise ingqondo yakho. Ake ngedluleke lapha bazalwane. So ke le ncwadi ke bazalwane yesambulo igxile kakhulu, noma le ndaba engiyixoxa namhlanje igxile kakhulu kulamavesi la amathathu, u16 no18. Bese ke kulekelela lonke iBhayibheli lilekelela kulamavesi nje amathathu ngenxa yendaba esiyixoxile engale kumaLevi chapter 16.
Sorry. 16 to 18. Yeah, ngithi u17 isambulo 16 to 18. Okay, asambeni ke bazalwane sibheke ke sinamulule lezi zinto ezikhulunywa la. Sizochaza izimpawu ezikhulunywa la. Ngalunye uphawu ngalunye sizolithatha silichaze bazalwane. Ngizolichaza ngilekelelwa imibhalo, hayi ngomqondo wami. Umlando ohambisana nakho nawo futhi uzosilekelela. Siyakhumbula ukuthi kunendoda ebizwa ngokuthi uJosephus, naye owaqopha umlando ebhala konke okwakwenzeka ngesikhathi esaphila. Lowo mlando uyasilekelela kakhulu. Okay. Ngaphakathi ke kwalesi sigcawu sokwahlulela sehlulela ngezwi, awudingi iziqu zenkolo ukuba uqonde lezi zinto, kodwa udinga nje ukunaka lapho sivula lo mbhalo ndawonye. Now sesiwufundileke nawe kanye nawe mzalwane. Asiqaleke manje siqale endabeni ethi lezi impondo eziyishumi ozibonileyo esilwaneni okuyisilo. Ithi ke ziyakukusizonda isifebe. Lezi impondo eziyishumi ziyakusizonda isifebe, zisenze incithakalo, zisihlubule. Angithi sizwile ukuthi isigqoko okupurple, ziyosihlubula isifebe, zisihlubule izevatho zaso. Okay, zidle inyama yaso, zizosenza sibe incithakalo, zisihlubule, zidle inyama yaso, zisishise ngomlilo. Ngokuba uNkulunkulu ukubekile ezinhlizweni zazo lezi impondo. Lezi impondo sizozwa nazo ukuthi ziyini impondo. Ukwenza intando yakhe, ukubekile lokhu kulezi impondo ukuba zenze intando kaNkulunkulu. Zivumelane, zinike umbuso wazo kuso isilo. Lezi impondo eziyishumi zizovumelana zonke, zinike umbuso wazo, ziwunikeze isilo, bese isilo siba namandla onke okwenza lento uNkulunkulu ayinike impondo eziyishumi. Lezi impondo eziyishumi zinikwa uNkulunkulu amandla ukuba zifeze intando kaNkulunkulu. Sizokubheka ukuthi kwake kwenzeka yini ngaphambilini ukuthi uNkulunkulu anikeze abantu abathile noma isizwe esithile ukuba sahlulele, kodwa ukwahlulela kwaso noma ukuhlasela kwaso sihlasela isizwe sikaNkulunkulu, kube kuyisandla sikaNkulunkulu. Niyakhumbula bazalwane ukuthi thina njengoba sila emhlabeni siyisandla sikaNkulunkulu, sisebenza ukubuyisela abantu kuNkulunkulu, simemezela ivangeli, sishaya icilongo ukuthi bonke abantu balizwe ivangeli. Abavangeli abaphiwe ukuvangela ivangeli baye kubantu babamemele ukuthi babuyisane noNkulunkulu. Bayisandla sikaNkulunkulu, kuyintando kaNkulunkulu lokho ukuthi abantu benze umsebenzi wokumemeza abantu ukuthi baphenduke
ekoneni kwabo, engakholweni kwabo, bamukela ivangeli. Ngokwamukela ivangeli baphunyuke kulomlilo obukade uza ngokwahlulelwa. Yini umlilo? Uma kuthiwa imbuzi noma inqama yashiswa ngomlilo, ngamanye amazwi yafakwa esiphambanweni, yabethelwa, yahlulelwa, njengoba uJesu washiswa ngomlilo. Yini umlilo kaJesu? Ukungena esiphambanweni efela izizwe zonke zomhlaba. Okay, asambeni-ke bazali bami. Zinike umbuso wazo kuso isilo. Ngamanye amazwi isilo sesiphetheke manje umbuso wawonke lamakhosi. Lamakhosi avumelene athi asinikeze isilo ukuba sibe namandla, sikwazi isilo ukunwephula lo owesifazane, simenze owesifazane abe yincithakalo, simhlubule ingubo zakhe, simenze ahambe enqunu, ahlekwe izizwe zonke zomhlaba. Lo wesifazane isilo esinikezwe yilamakhosi amandla ukuba lezi impondo zidle inyama yesifebe, zisishise ngomlilo. Lokho kuyintando kaNkulunkulu. Yisikhathi sokwahlulelwa lesi. Okay. Zinike umbuso wazo kuso isilo aze agcwaliseke amazwi kaNkulunkulu. Owesifazane ombonileyo ungumuzi omkhulu obusa amakhosi omhlaba. Now, kuthiwa owesifazane abaningi-ke labazalwane bavele baphambuke bacabanga ukuthi owesifazane okukhulunywa ngawo kukhulunywa nge-Roman Empire, ngoba ile nkulumo lena iyafaneleka kuthiwe i-Roman Empire le eyayihlupha amakholwa. Kodwa i-Roman Empire yayihlangene, inikezwa amandla. U-Israyeli uqobo weza umbimbi, angazi noma nalazi leli gama lombimbi kuthiwa yini umbimbi konje. Akekho okhulumayo umbimbi yini? Umbimbi isivumelwano, ukuhlanganyela nabathile. U-Israyeli wahlanganyela ne-Roman Empire, akumbimbi, akubudlelwano ne-Roman Empire, ebakhelana ubudlelwano, ebakhela ukuthi bahlushwa ngabantu abafuna ukuthi bahlubuke emthethweni, umthetho okuyinto abayinikezwa eyi-tradition yabo, eyimvelo yabo. Uma behlubuka emthethweni, u-Israyeli wakha umbimbi or i-alliance, umbimbi, ubudlelwane ukuthi asilwe namakholwa, nabantu abakholwayo, ngoba abafuni ukugoba uphondo, abafuni ukuvumelana nokuthi iyodwa inkosi ekhona, inkosi ekhona eyaseRome, uSiza. Baze bathi asinayo thina enye inkosi ngaphandle kaSiza. Benza isivumelwano ne-Roman Empire, bathi inkosi yabo bona ubani? uSiza, hayi uJesu. AmaKristu-ke iwona ehlushwa i-Roman Empire, isombimbini no-Israyeli uqobo. U-Israyeli eyi-allied, efome i-alliance nabezizwe okungamaRoma. Okay, asambele.
ngicabanga ukuthi seniyibambileke lapho ukuthi yini le eyakheka la. Lesi sandla lesi isandla sasekhaya, kunabantu asebemukela ivangeli elalishunyayelwa oPaul, elalishunyayelwa oPeter, elalishunyayelwa ngoJakobe, elalishunyayelwa ngoJohn. Leli vangeli sebalamukele, sebehlubuka emthethweni. U-Israyeli usezi-alliance nobani? Ne-Roman Empire, ukuthi yinye inkosi usiza kuphela, hhayi lo Jesu abamhlophe. Bake bavalwa ngesinye isikhathi kwathiwa abathule ngaleli gama, bathi angeke sithule, ngeke silalele abantu, solalela uNkulunkulu. Cabanga ukuthi niyayizwa le ndaba. Incwadi njalo le ephethe yonke le ndaba, incwadi yesambulo. Okay, asihambeke. Ngingena-ke manje kuyisigaba esithile ukuthi sibuke ukuthi uma kulesi sigaba sokuqala engena kuso sithi ngabe ngobani okwakhulunywa nabo. Usuyabona la sesibheka ini iphuzu le-audience relevance. Obani okwakhulunywa nabo, kwaqondwe ini ngalokhu ukuthi kuthiwe lesi sifebe kuzodliwa inyama yaso, idliwa ilolo mbimbi lolo. Now lezi ilaleli noma laba balaleli, the listeners, the receiver of this message, kwakungobani? Kwakungabasiphi isikhathi? Sesizwile ukuthi kune-audience ethile okwakuqonde kuyo lokhu ngqo. Le audience le okwakuthiwa yona inyama yayo izodliwa ishiswe, ingubo zabo idatshulwe. Lezi ngubo ezidatshulwayo ingubo zesifebe. Kwakuyisiphi-ke lesikhathi? Kuyavela ukuthi kwakuyisikhathi lesiya isikhathi sekhulu lokuqala. Abalaleli-ke labo ababelalela indaba ethi uJesu nina niyokulala, kusho kubafundi, kungakenzeki ukwahlulela. Ukwahlulela kuyokwenzeka nisaphila. Usuyabona ukuthi abalaleli ababelalela uJesu la ekhuluma, i-author kwakuJesu, umnikazi walamazwi, aqoshwa encwadini ka-24 kaMatthew no-16 Matthew 28, la ukuthi abanye bena bayokulala. Asedluleke lapho. Sesitholile ukuthi i-audience kwangobani? Kwangabafundi bakaJesu. Futhi laba babebahluphi i-audience yakhona ayekhuluma eyikhomba ukuthi obani laba banihluphayo. Babehlushwa ubuholo babukhona, abapriest, babehlushwa abaFarists. Bonke labo babeyingxenye ye-audience yakhe, kodwa beyizitha bona. Okay, asihlaziyeke manje uphawu ngalunye. Kumele sibuze umbuzo osemqoka ovezwe incwadi yesambulo, ukuthi le ncwadi yesambulo yayibhalelwe obani. Sizoyithola-ke impendulo ukuthi yayibhalelwe obani. Impendulo yalombuzo isihluthulelo esivula wonke umlayezo. Kwakungabhalelwe onke amakholwa akhona njengamanje. Kwakungabhalelwe abantu abathile abakhona njengamanje. Okwakuqondiwe yilokhu, isambulo sasiyincwadi yabantu
bekhulu lokuqala sesikubambile lo isiphi isikhathi time factor kwakungabantu bekhulu lokuqala 1 wangasiyona incwadi eyabhalelwa izizukulwane noma izizukulwane zange-21st century okuyithi labo la kwakuhloswe ukuba uqondwe yilabo ababephila ngaleso sikhathi ukungaboni lokhu kuholela ekudukeni okukhulu uma umuntu engakuboni lokhu kuholela ekudukeni okukhulu okwenza ukuthi umuntu aphambuke asho okunye hayi lokhu okwakushiwo la isahlulelo esikhulu sesifebe kuwo wonke amazinga sikubona ke lokho kuphethe le ndaba le esesixoxe ngayo bazalwane ake sihloleke imibandela emithathu esisiza ukuthi siqonde lokhu ngokucacile sibheka i-audience relevance okokuqala lokho le ncwadi ke ayisisona isiprofetho esintantayo siya ngqo eminyakeni engamawaka ngamanye amazwi engamakhulu athile noma eyikhulu lokuqala siya ngqo ekhulwini lokuqala 1st century 100 years ikhulu lokuqala noma asikhulumi ngeminyaka eminingi esazokwenzeka kodwa yayiqonde nje ngqo uma singafunda incwadini yethu sifunda kuyisambulo 1 verse 4 no-11 sizoyithola le ndaba ukuthi isambulo sasibhalelwe noma le ndaba yayibhalelwe obani uverse 4 noverse 11 imaphi lamabandla ayebhalelwe ukuba aqonde le ndaba amabandla okuthiwa ayisikhombisa ase-Asiya okay ngicela ukufunda Sambulo 1 verse 4 and 11 Isambulo 1 verse 4 uJohane kuwo amabandla ayisikhombisa ase-Asiya makubekili umusa nokuthula okuvela kuye okhona nowayekhona nozayo nakomoya bayisikhombisa abaphambi kwesihlalo sakhe sobukhosi verse 11 uverse 4 nje siyayithola khona into esiyitholayo lapho ngicela umphini verse 4 uJohane kuwo amabandla ayisikhombisa ase-Asiya makubekini umusa nokuthula okuvela kuye okhona nowayekhona nozayo okuvela kuye okhona ngesikhathi kubhalwa uJesu ukhona kuphi phela uNkulunkulu angithi ukhona kuyo yonke indawo ukhona wayethe uJesu uma eshiya abafundi bakhe uthi izwe alisezukungibona kodwa nina nizongibona ngoba nginani njalo kuze kube nini kuze bese kupheleni komhlaba awukapheli umhlaba la uthi okhona manje ya 2 makubekini umusa nokuthula okuvela kuye okhona wayekhona futhi uJesu ya nozayo yabona ukuthi le nkulumo le iyanikeza ama-details ukuthi uJesu ubuyelwe emuva kuthiwa wayekhona ukhona ongathi thi simi esikhathini esekhona hayi esekhona ngomoya bese kuthiwa owayekhona
okungukuthi usehambile akasekho phakathi kwabo, physical akasekho phakathi kwabo, nozayo. Sesifanele sikubambe lokuthi uJesu ukhona, wayekhona, uyeza, ungozayo. Yes. Nakomoya bayisikhombisa abaphambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Yes. Verse 11. Verse 11, yeah. Lithi, ngikhamba sengithi lithi. Yeah. Ngifunda 10. Funda 11. Lithi lokhu okubonayo kulobe encwadini ukuthumele kuwo amabandla ayisikhombisa ase-Efesu. Kuthiwa-ke lokho okubonayo kweze Ulobe encwadini. ulobe encwadini ukuthumela emabandleni ayekhona ngokoqobo ngekhulu lokuqala. Imaphi lamabandla ayekhona okufanele ukuloba encwadini usukuthumela kuwo? Ibandla lase-Efesu, naseSimna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia, neLaodiceya. So lamabandla ayisikhombisa 1 2 3 4 5 6 7 amabandla ayisikhombisa amabandla ayekhona ngalesi sikhathi sekhulunyaka lokuqala. Kuthiwa kawalobeleke lamabandla. Yiwona-ke amakholwa ayezwa lezi zinto. Asihambeke futhi siye kwisambulo 2 verse 9 no 3 verse 9. Isambulo 2 verse 9. Ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho, kanti ucebile. Nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo, kodwa beyisinagoge likaSathane. Ukhulunywa-ke kulabazalwane kuthiwa ukushushiswa okuvela kumaJuda aye nomona. Uverse 3 uverse 9 kuchapter 2 verse 3 3:9. Chapter 3 verse 9. Yes. Sambulo chapter 3 verse 9. Bheka ngiyakubakhipha esinagogeni likaSathane abazishaya abaJuda bengesibo, kepha beqabanga. Bheka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho, bazi ukuthi ngikuthandile. Okay. Uthi-ke la abazalwane laba ukulingwa, ukukhonza izithombe zasembusweni yamaRoma kwakusekukhona-ke kulaba ababekhonza izithombe nemfanekiso yonkulunkulu abasemaRomeni, the Roman Empire. Then uphinde ngifundele chapter 11 verse 1 to 2. Isambulo chapter 11 verse 1. Nganikwa uhlanga lufana nenduku, kwathiwa sukuma ulinganise ithempeli likaNkulunkulu ne-altari nabakhulekayo kulo. Uyezwa-ke la ukuthi ithempeli lalisamile ngalesi sikhathi. Kuthiwa nje akusukunywe kubona, kuthiwa abalinganise, bathatha uhlanga balinganise ithempeli nabahleli kulo. Ngicela ungiphindele uverse 1. Nganikwa uhlanga lufana nenduku, kwathiwa uthi uJohn nganikwa uhlanga lufana nenduku, kwathiwa ngezeni
sukuma ulinganise ithempeli, do the measurement of the temple ne-altar. Ngamanye amazwi ithempeli lisamile. Abazalwane abaningi bathi from chapter 1 of Isambulu kuya chapter 4 ibandla lisekho emhlabeni. Ngizwile kaningi lokho emhlabeni kuthiwa ibandla alisekho emhlabeni, selihambile, isikhathi sebandla sesiphelile, alisekho. Ibandla alikwazi ukuthiwa alisekho emhlabeni uma ithempeli lisekhona, ngoba uma kusekhona ithempeli lokho kusho ukuthi ibandla lisekhona, alikakedluli, ngoba ukusuka kwalo kwi-old covenant lisuka kwi-old covenant lizongena kwi-new covenant. I-new covenant ayiveli ithempeli lisekhona, fanele kugudluke ithempeli nomthetho yonke the old covenant ingabi sababikho nabapriest abakhulu bedlule besabakhona. Lokho ke kusho ukuthi ke sedlulile iphase ethile, sesingena ke manje kwi-phase timeless, iphase engapheli. Okay, verse 2. Kepha igceke elingaphandle kwethempeli ulishiye ngaphandle, ungalilinganisi. Kuthiwa ke igceke elingaphandle, the outer court, yona ayingalinganiswa. Ngamanye amazwi, it must not be measured. Ngelinye ilanga ke siyongena lapho ukuthi kungani ingamejorishwa leyo ndawo ya engaphandle, ifaniswa nendawo yabezizwe. So ixoxa ke iphelele ukuthi yini leyo, ngoba iyadinga ukuchazwa ngoba nayo iyipart yale ndaba. Okay, uqedile verse 2. Ngokuba linikwe izizwe nomuzi ongcwele, ziyakunyathela phansi izinyanga ezingama42. 42 months. 42 months sizomchaza nawo ukuthi usho ukuthini, ngoba uyavela ngale kuDaniel ukuthi yini u42 months. Ngoba kuningi abantu asebekhulumile, bekhuluma ngo3.5 years, bekhuluma ngo7 years, bekhuluma ngo1000 years. Yabo, zonke lezi zinto lezi sidinga ukuyichaza, zonke zizongena la kwi-period ka30 AD to 70 AD. Kufanele siyiqede la ngaphakathi. Njengamanje asikakafiki ku70 AD, si-approacha u70 AD kule nkulumo esiyixoxayo, ngoba kufanele kuqedwe ngalo wesifazane ogqoke i-purple, simbone inyama yakhe idliwa, simbone undresswa, simbone edliwa inyama yakhe, edliwa ilesi silo esinikezwe ilamakhosi ayishumi amandla. U-Israyeli wenza i-alliance, wenza umbimbi ne-Roman Empire. Amasotsha aseRome asizwa abantu bakwa-Israyeli, bekhamuluka bethi inkosi thina asinayo inkosi ngaphandle kwaSiza. So lo wesifazane uyu u-Israyeli uqobo, but abazalwane bona abasiyona ingxenye nalo wesifazane, ngoba owesifazane yilaba ababe rejecta ukuthi uMesaya
uyinkosi yabo. Yilaba ababe rejecta ukukholwa ukuthi uJesu uMessiah, the Messiah has arrived, incarnation, waze wabethelwa esiphambameni bemphika ukuthi uyinkosi. Ngicela sikubambeke lokho bazalwane. Ngifuna ukuma manje ngenxa yesikhathi useshayile u9. Ngakho-ke ngesikhathi uJohane ethi owesifazane ombonileyo ungumuzi omkhulu, wayekhomba umuzi owawaziwa abalaleli bakhe. Obani abalaleli bakhe? Abantu bekhulu nyaka lokuqala. Umuzi owawukhona ngesikhathi sabo, kwangasiwona umuzi abawucingayo ukuthi usazokwakhiwa. Namhlanje ibandla lenkosi lilinde umuzi osazobhidlizwa, kuthiwe njengokukhuluma kaDaniel umprofeti wasendulo. Othini uDaniel? Uthi uma nibona ini amanyala thindonda, manibona amanyala encithakalo ema endaweni engcwele, anokwazi ukuthi lesi sikhathi sesifikile. Namhlanje ithempeli sixoxa ukuthi lalisekhona ngalesi sikhathi. Ngamanye amazwi yayingakafiki lento eyaprofetwa uDaniel yangena ethempelini. Kwakusathiwa kuqala kwenziwa ama-measurement ngoba lesi sifebe lesi sasi about to be consumed. Babengadingi ukucabangela umuzi weminyaka ezinkulungwane ngaphambili, in the future. Yeah. Okay? Ezinkulungwane in the future babekwazi ukuthi ubani owayebulele abaprofeti. Abaprofeti babulawa yiso lesi sifebe, sabaphuzisa iwayini laso. Sabulala uKristu, sabulala abapostoli, sabulala abazalwane. Ithempeli njalo lisenjani? Lisekhona. Uma incwadi ibhalelwe abantu bekhulu lokuqala, incazelo yayo kufanele iqale kubo, hayi kithi bazalwane. So-ke wonke umuntu ofunda iBhayibheli achaze ngathi, achaze ngabantu be-21st century, uyageja lowo mzalwane. Ngikusho kugcwele umlomo lokho, sisazofunda. Kusasa soqhubeka nengxenye bekubani bekufolo besochubeka no5 part 5 la khona sesibheka i-time factor, isici sesikhathi, ukuthi silokhu sikhuluma ngaso isikhathi ke singene kuso ke isikhathi sesinamlule. Sizoqhubeka lapho ke kusasa bazalwane. Inkosi ke ibe nani bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sifunde size sibe la sicacisa le ndaba esiyibukayo la engathi ukuthi siyiqonde kahle bazalwane, kungabi bikho phakathi kwenu oyicingayo nokhohliswayo kuthiwe kushiwo kuye asingeni indawo njengamanje, asikakangeni, akukho la singena khona. Amen.